ngibingelele babuyele emakhaya ngibingelela phansi kohlelo lethu umgwazana babuyele emakhaya ngibingelela kanaki ingwenya enhliziyo babuyele emakhaya namhlanje ke la sibhalelwe umfowethu wasicela simsize sihambeni naye siye kumuntu owafika kubo ezovakashela yena wathi suka lapho babesane bahamba namafoni babefike bezovakasha bathi besuka lapha batshontsha amafoni babaleka kodwa ke babuyele nani niyazi anginama ngiyangilenga amaningi ke sinikeleni khona before sinikeleni khona hayi babuyele ngicela ke ukudlulisa nayo message bafowethu kuvulekile hambani nofesa nina njalo niyathanda ukutshelwa izinto hambani nofaka ama-CV endaweni nifuna umsebenzi zivulekile izikhala zemsebenzi hambani niyofesa hambani wenza ama-CV hamba ufaka nje yonke indawo mhlambe uzoqashwa code 14 wenani hambani nofaka ama-CV hambani nofaka ama-CV ngoba yonke into phela nifuna ukutshelwa hambani nofaka ama-CV ngithi ke danko Cool. Go bafutshane no sesekwenza indaba kwenzakalani yini atoyitika yini wala kanje kwenzakalani hayi sobafisa ngedwa nempela kanti uyitika unomuntu yini bengisho ukuthi mhlawumbe lo ngedwa futhi indaba kwenze njani cha nje bengibuza hayi kabi hayi ukuthi mhlawumbe ngiyadelela kanjani phela yabo imoto yolo umuhlele kanje umuntu adeyitika ngiyilale ayikho inkinga okay bafethu kahle la uyamaza ngesofethu ngiyamazi ingane nesize kwena ke mhlawumbe singahlala singathupha sihlale phansi okay bafo cela uzohlala ngapha bafo ungahlala eduze kwakhe okay alright noma mfethu ungahlala ngacupha khona mfethu kahle la azizile kabi ngicela ukuthi uhlalele nje mama la azizile kabi la mfethu ayithi amazi ngiyamazi ingane okay ngicela nje uqale ngiyibike mina ngiyingwenye edlezini ngibhalele lo mfethu lo mbonayo nje obela ngibhalele yena wasicela ngimsize ngize naye la kuwena wathi ngazuthi khona into enayithatha kubo kodwa ngicela kube uyena ozochaza bafu ngicela uchaze sure bra kufanele uhlele yabo aliyandaba le yamafoni lena fena ngithathela amafoni lapha endlini ngithi yakhumbula amafoni lawa ontshontsha ba mafethu ungalibela uzenza istima la ngoba manje yenye yezinto ezokwenza ukuthi singazwani kahle mina ngifuna umuntu straight masikhuluma into senzeni into eqondile bafu ngicela uqhubeke uchaza ngithi yabona izulu liyabanda futhi so sheshise into ngifuna amafoni nami mfethu sicela usichazele ukuthi kwenzekani amafoni akho alahleka kwakwenze njalo nje usiqala istory eqaleni ukuthi kwenzakalani uzisiqede and then naye umfethu uzobe sechaza ukuthi ngendlela achaza ngayo nabrazo abangani bami lapha khona imshito esisebenzisa manje lamashidi ayaziwa nasekhaya afike nje azingenele endlini uthathe leyo nto ayithathayo yabo ngiyakwazi nami ngingekho ngathuni mhlawumbe yabo manje khona lo mdingo kungathiwa u-Friday u-Friday ngingekho ngisedawu manje lamashidi la afike endlini charge amafoni ifoni ya-already ne-system manje lamashidi mefika qeda charge amafoni siyanyamalala qeda kuphuma nje ethi uzobheka amafoni asekho amafoni kodwa ibone ngene wakhuluma nabo nababuza baphika namanje ngisakubuza bafa amafoni okay bafo kuyezwa ukuthi njengoba sila nje size ngani size ngestory samafoni ubafo kahle uhamba ngestory sihamba naye size kwena sofuna uchaze kwenzakalani lalela mfethu singenzani limi wena ngichazele ukuthi kwenzakalani ngosuku nini kubo
hayi ngiyakhumbula sifika kubo kodwa hayi akukho esihamba nabo brother ekusembeni. Chaza-ke amafoni awuzange wabona? Hayi ngathi ngiyabona. Bafu Lalela mfethu. ungafuni uze wenze into engasile ye. Mfethu, ngicela ukuthi ulalele la. Uyabona njengoba sisakhuluma kahle. Sikhuluma kahle ngoba angifuni uphume kabi ngathi yabo. Kuthiwa sesihlala ngawo. Mina ngifuna ukuthi ukhulume into okuyiyona. Amafoni thami esuka kubo awuzange wabone na? Yebo noma cha? Hayi brother ukufika kubo Yabona nje wena ungasonza kancane. Bafuna relax abafothela phansi. Amafoni awuzange wabona. ngathi ngibabona ngempela brother. Manje ke imali. Kodwa kubo kahle kahle mina ngagcina ngolesithathu. Uhlanu bengingekho. Emfethu. Serious brother. Emfethu. Ngicela ungikhona. Emfethu umusu kungenza isilenge. Angithi lo mfethu uthi wena nani kubo noba uthuli ne-out yakho. Yebo umnganisi phela. Neke nani kubo nje ninonke naye. Nathi senihamba kwalahleka amafoni. Fona lahleka kanjani amafoni? Makuphuma namafoni seyanyamalala madolo. Sheni ngifuna ifoni amafoni nawo. Hayi bro amigo hayi Imali. Ngicela isikhathi. Bafa angithi ngithe lento senza kahle ngeke kuleyo. Mfethu ngicela ukuthi uchaze ukuthi kwenzakalani. Yabo? Ukuze si-avoid inkinga. Ngoba sokuthinta mfethu akufuni mina ukutshela mama. Ngeke phela ngithatha amafoni omuntu kuphele kanjalo. Yini noma nijethi nilayithini? Hayi na brother ngizasibike mhlawumbe layithini njengoba ngichaze nje ngisana phela mina ngangingekho kulesihlanu nje ngangingekho mina ngagcina ngisathu ukuba Abona nabathi unedontisa le yabo. Uyayidontisa mina ngifuni siyidontisa lento ngifuna wenze into ngehlelo. Isitha ukhipha lamafoni okanye yenze indlela yami. Lalela mfethu yazini angifuni size senze into engamele siyenze. Wena ringa ubapha ukuthi kwenzakalani ngamafoni yabo. Lo muntu umfethu angithi uyangichazela nokuthi even if negawuda le niyayishaya kubo yonke into niyaphila kubo kahle kahle. Bazi yona sesi. Angithi pho manje nisinyelelane isihlahla enibuye nithamele kusona umthunzi. mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe ibona nakho-ke bafima imali mfethu. Umfethu angithi uyachaza ukuthi kwanede kwahamba namafoni anyamalala. Futhi babona late ukuthi amafoni awasekho echajeni. Hayi mhlawumbe awabonanga kahle ngoba mina ngolesihlanu phela ngifikanga mina ngagcina bangabona kahle bafuthi ukuthi wena uma akaboni kahle cha sengisho ukuthi njengoba sibaningi samajita kujwayele ukufika mhlawumbe ngapha leminyaka abantu abangijwayele ukufika mhlawumbe wayetshela ukuthi ngibona ngeke ngiyenze abantu abangenayo endlini yami mina nothini babangane babo shoba manje-ke sekulahle amafoni ngoba kungeneni mina kanjani naw futhi uyaphika-ke mina bavula kahle ungenza isilimo bengicela ungiphole mina wona ubra wami ngiyazitshontshele mina yazi umngane ngeke ngiyenze lento naku kwenzile njengoba angizange ngibuka futhi imako kuwenzani ngagcina ngolesithathu mina buka umngane wami lokungitshontshele naku imake wawenzani-ke awuchaze wawenzani kahle kahle anabrazo umlindi umuntu wasekahle mhlawumbe engathi uyena ngoba uyena owaya ngolesihlanu mina mfethu musuke usijwayela kabi wena angithi kuthiwa wena nani nobabili nalomunye umfethu brother kodwa mina ngizange nje wena bafa mawubona thina-ke ubona because wena ekhaya uma ulambile already liyakwazi ukuphakela uyakwazi nje ukwenza yonke into manje yini sekuyenza ngizomthemba kanjani futhi ngitshontshela kanjani mina mfethu naku wenzile nje bafu ubuza mina futhi yini sekhaya mfethu pho manje ngitshontshontshelani angizange okay imake mfethu nangithi akazange ntshontshe mfethu lalela la mina ngiyakuzwa labafethu mhlambe khona la bengaku-understand ikhona uthi wena awuzange wena angizange ubani nkontshontshela angithi uthi wena angithi nani babili
wena uthe awuzange wena untshontsha angithi futhi lo muntu yena into kahle kahle nomalume nje ngathini mase ngoba kahle kuba umfethu sekhaya ulinto umngani wami ngeke ngivele ngikhulume noma kanjani bengizocela mina ukuyichaza indaba njengoba injalo mina ngicela umfethu ungangizwa kabi mina ngizange ngithathe lutho kwakho noma kimi kodwa mfethu bengicela ukuchazela wona bafu umngani wami uyazi mfethu ngeke ngize ngiphoxe ngize ngiphoxe umndeni wakho ngangihamba nolinto ngolesihlanu okulesihlanu Dubai kunjani kimi awumeke pho manje ubuphikela nokuthi wena ngolesithathu waya ngolesithathu azange uye ngolesihlanu wena uthe Friday wawungena awuyami nje ngagcina ngolesithathu manje usothi Friday waya nomlindosi kubo yiphi kahle ke kumele sikhole asa understand awu kodwa uqhubeka uchaze mfethu lalela mfethu angithi ngiyachaza ukuthi thina asibi lapho kumele ukuqonde lokho wena ozokwenza ukuthi sigcine sijahana awusichazele kwenzakalani asikakadluli nakuleyo ukuthi wena ubungekho Friday asikakadluli siyabuya kuyona awuqhubeka uchaze mfethu kusho semalume sasuka nolindo yakhumbula sikufonela sithi siye eThekwini kwakulesihlanu sasuka ngalila suku saye eThekwini mesibuye eThekwini seza kuyeni sithi siza kuwena siphethe inceke yabo mesifika endlini yakho awukho safike sangena njengenjwayelo vele kinabanenkinga sangena sahlala endlini yakho lehlala endlini yakho safike sayishayela ilini kamnandi wena wopho sitshela ukuthi uzofika sayishaya sasisobabili nolindo mesishaya inceke ulindo wasethatha la ifoni angazi noma emabili noma iyodwa yini ngizwa ngawo mesuthi ayimabili kwakuyama wakho neyasiswakho ulindo wathatha amafoni wahamba wasuka kumina wathi uye eThekwini uyowadayisa bafa manje ke angisi lapha ekhaya efana nothi esekhaya wehlulwa yini pho bafu bezele eceleni uthi bafu nawo lindo wenza ukuthi nokuthi amafoni yini ehlulayo because ayikho into yabo lapha ekhaya wena bese sikuthatha njengobhuti manje lento yenzile bafu ngeke awusichazeleke mfethu manje kwenzeka kanjani ke emayise wathathile amafoni ulinto ngamgcina mina ehambe ethu eThekwini wayethi uyadayisa ukuze abuye athenge omunye umuthi sibuye sishaye naye ubafu imali nina nizofika nishaya amafoni angu mase niphinde futhi nimphuzisa incika ngemali bafu ngithatha kancane mfethu asibi la ngithi bafu uthi ngithatha kancane yini esingakwenzelanga wena ekhaya bafu kanti mfethu bengakaze ngithengele yini igadi uhleze ethenga pho manje nenziwa yini ngithatha amafoni kahle siyayithenga no kwenziwa yini ke manje ukuthi nimdalele lapha ku kwaba yiphutha manje ngeke ngiqamba pho wena awusamtuzi ngane ke awushako uyibize eceleni lalela awuthiyami kwenzeke kanje la nangu umuntu oshayile manje senze njani akwenze kuyiphutha awusukume mfethu sihambeni sochecka lo mthako ukuthi akekho yini lapha endlini yakhe ngimgcine ethu eMaritzburg asambeni mfethu ucela ugogo hawu asibuze ukuthi ugcinile asibuzi lezi itori zenu lalela mfethu makukuthi kwenzeka kanjani so thathe sokufika wena ngithi oshile asambeni ungabe kuthi angithi istory uzwile ukuthi angithi ushilo wathi uba uthatha amafoni lindo mina ke engifuna ukuthi ngikwazi uzokwazi ukumtshela esekhona yena ukuthi mfethu amafoni wena wawathatha ungafike umsabe lapha usho ukuthi bafu nawo umuntu wathatha amafoni yebo phela ngibona ukuthi ngenzani asambeni uma uhluleka ke bafu hayi sengizodilana nawe asambeni mfethu awuthi asambeni asambeni Oza mfethu vala lapha endlini yakho noma ushiya kunje
Savali nokuvala endlini bafu. Hayi noma ungashiya konje bakhona phela. Savele. Wenzakalani la? Kanjani? Sengistene la. Yini? Oza phela. Bafo linto. Asingene la phakathi esibhedlela. Angaphumi ngewindi lo. Imali iyawa indeni. Njengoba kungazuthi kuthi nje. Linto Beliphezu kwemkhukhu la. engathi akekho kulini. Akekho linto. Akekho. Akekho. Imaka asibheke bheka ngale mfethu bheka ngale. Mlandele mfethu ungasabi ngena umlandele. Lo. Hawu mbambe loyo uhambe naye. Ngena naye lapha. Akekho. Akekho. Okay. Bhekelana ama-odropini. Phela laba bayitshela balathini phela imkhukhu lo mhlawumbe usibone singqoza wena. Os. Hlala la phansi. Weba. Angithi yabona into eyenzakalayo la. Asimtholi lo mfethu wala. Angithi wena othe umfethu wala uyena othathi okay. Mfethu. Umfethu wala uyena ngithi othathi into zakho. Okay. Wena ke ikuphi la okubonayo mhlambe esingakuthatha mhlambe okuzokujabulisa kwa wena nawe. Hayi yiloko oqala bafu. Ayisebe. Insangu yakhe ngangeyithatha. Insangu le? Insangu yebo. Awulethe la ngibo. Insangu le? Mama kami. Hayibona umuntu mele simbophe phela makuthi insangu le. Ma siqaphele. Kodwa bafuyazi mina Insangu le? kodwa bafuyazi Letha la beka la beka. angazi ngakwenze lokho. Haya siyeke sohamba naye wena uzokubona phambili. Uyazi kimi bafuse ekhaya mfethu mina ulindo esafika nawe uyena wathatha lezi zinto mina wasengisebenzisa imali banginika futhi kahle Imake wo. Ngicela uqaqe la mfethu. Ekuse mfethu awuchazi. Awuchazi into eqondile kwenzakalani. Kusho kahle safika nolindo ngolesihlanu lapho wathatha yena amafoni awusuku. Angazi ukuthi kwakuwaba kodwa kwakuyikubo. Manje bafangazi noma ngikukhona yini mawuthi lathatha ulindo kuphela cause wena uqala ukuthe Wena awumtshelanga futhi umfethu ukuthi kwenzakalani. Okwesibili awushongo ba. Yebo ngiyavuma kodwa ayathatha ulindo wona wasehamba nawo wathi uyithi Wena uzikhiphelani ba. hayi mina ukuthi ngasala ngemuva Beka la lento le yakho. wathi yena uyahamba eThekwini wadayisa. Manje Wathi bafu. mina uzongiqinisa ngivala umlomo wasebuya enginika u300 ngawuvala umlomo nawe bafo mhlawumbe Wena bafu uthe ugcina lesithathu yini. Ngiyaxolisa mfethu ngokuthi Manje angazi nokuthi ngikholwe yini lento ukuthi ulindo uyena wathatha amafoni wena uthatheni. ngithathanga lutho ngisacela ngikhole nami Yabo, ngafika awuyazi nawe mfethu mina ngokwakini Mfethu ungambeki isandla ngithi nangu yini. Uyangibasela bafu yabo Ngithatha naye le. umuntu le. Yini le kahle. ukwayesi lo into kunjani Ngidayisa insangu. Sidayi Pho manje insangu engaka. Siyipemele Ngeke nibheme mfethu yabona manje wena ufanga into slip. Awume mfethu awubuyele ngapha awuze ngapha. Woza ngapha. Imani ni stock insangu ngamafoni kalo mfethu kanti kwenze njani? Kwenzakalani kanti? ngathi umkhulu yakho Mfethu yabonga wena musu kusenzele. Musu kusenzele wena. Bafutha ngishangale. Ima mfethu awu. Kahle wemfethu. Wena angithi ulibele uyalena le awusitshela iqiniso. Okay, imali kalo mfethu lo. Imali edayise ngamafoni kalo mfethu. Angithi kunika 300. Insangu ke le ithengweleni. Insanga ngazi noma wayithanga ngalasukini kodwa mina wabuya nemithi ewu3 incika sayiphuzana naye futhi eyodwa ukuzana. Wayiphuza mfethu. Ngiphuzani mina bafu. Hayi khuluma iqiniso mfethu. mfethu. Sayiphuza ngomgqibelo bafu. Ngiphuza nami. Wena bafu ngithatha kancane mina ngiphuza incika mina. Lezi Hayi bafu. Bafu. Ngiphuza nami sure. Futhi ngicela ngicela. Wathi ngisondele ngifuna ukuzwa kahle bafu. Ngiyeke Ngicela mfethu. ngixolele ngempela mfethu akusemina owayithatha owathi samafoni ngempela ulindo. Naye kuthiwa Manje awusasho ngani? Awusamtsheli ngani ubra wakho ukuthi mfethu
woza ngekuncinza mhlawumbe nami khona sikanje engangizobe sengikunikeza kona ngikubonga njengobafu ukuthi nani mhlampe nami kodwa-ke bafa akusenani nina ninolindo nina isekho into engihlanganisa nani nezwe ningangisineke nasendleleni kodwa wena ubufuna ukubanjwa ngenduku ngoba uthulile wavumelana nomuntu entshontshile kubo kamfethu umfethu angithi bayakusiza kubo uyakuthola ukudla ngithi kwesinye isikhathi uma unenkinga uyayo uhambe uyochazela i-audit lakhe likupheshele izinto phela umfethu uyasho ukuthi ayikho into ade bengakwenzeli wena kubo wena kubo ubufana naye umfethu kubo ngiyavuma pho izinyo alifakile wayifaka imali yami lo baba ngiyavuma ngaba nephutha ngiyaqolisa awu mfethu kona nezinyo lifakile hayi ngagcwalisela wena mfethu ngibani aqinisile bafa umuntu mathi ubonga amasembu ngeplate amasemba yilento leba hayi sonkhip ithi hi miyeke mfethu lalela mfethu next time makukhona into eyenzakalayo ubra wakho uyamncinza lalela bra hayi sekho into engihlanganisana nabo and manje ayikho into esezokusiza manje buku usulahlekelwe yiyo yonke into kodwa sihambeni bafethu singayidonsisi asihambeni lalela mfethu sieve lona ngiyalithatha uzohlangana nami ukuthi unjani lalela manje sefuna izinto zakhe uyofika kubo kalomfethu angithi nawe aletha amafoni kamfethu nensangu le mfethu kahle lensangu bekumele siqale sidlule epolice station amaphoyisa afike ayibone ukuze kuzoba necase egcwele understand ngcono sisho sense yeah ngcono sisho sense kuhle nje sihambeni manje siye police station siyamthatha noma kanjani hayi phela uyena uzofika achaze asihambeni naye awusheshe la wena uzofika achaze sihamba uzofika uchaze phambili lo ukuthi yani lensangu uyena ozochaza insanga kamngani wakhe asihambeni phuma naye phuma naye asihambeni wena uzochaza phambili Ngochaza phambili ke bra